Duze kwami uDavid Mandla Sikhosana, who's the member of the parliament for MK Party. Asibingelela. Ngibingelela kakhulukazi abalaleli bakho kizo zonke indawo la ifikelela khona. Yes. Durban Network. Yes sir. Namhlanje bekubaleka ngakanani ukuthi kulethwe le memorandum la kumasipala? Ibaleke kakhulu njengoba uwazi ukuthi ke ngiyimember yeSkopa. So kuningi esikutholile okuhambi kahle kulomkhandlu waseThekwini. Engicabanga ukuthi abantu bangazibonela bangabuyela babheke kulento abazibiza ukuthi YouTube masikhuluma nomkhandlu wala umeya no city manager wala izinto ezimbi ezenzeka kulo mkhandlu wala ziyathusa lokho ke okwenze ukuthi sihlangabane ne SIU ne AG ukuthi sizame ukulungisa lo masipala ngoba ayikho into ehamba kahle kulo masipala waseThekwini. So sifuna ukuthi abantu bazi ingakho siletheke lezi khalo on behalf of abantu bala eThekwini ukuthi akuhambi kahle kwaukuchasheka kwalento yabo yemisebenzi ayihambi kahle kakhulu la kule ndawo. Iziphi izathu Mr Sikhosana ukuthi izona ezakho ukuthi umasipala uzube dysfunctional kanje? Yiloku okwenza ukuthi uAfrican National Congress ama-deployees wakhona la bayazenzela benza ngendlela abafuna ngayo yiko ke bacabanga ukuthi umthetho kawusekho bayazenzela benza noma yini abayithandayo ngeimpilo zabantu. Sikhuluma nje kunendawo ezinganamanje, sikhuluma nje kusesenendawo ezaba nama-floods eminyakeni emihlanu edlulile asakalungi njengoba ngikhuluma nawe kanje. Kodwa ke kuyatholakala ukuthi kuye kubhadalwe nezinto efanele ngaba zibhadelwa. So yingakho sila ukuthi abantu bazi ukuthi umkhonto wesizwe uzozama ukuthi zonke lezi zinto ezenziwa la zime manje sekwanele. One of the resolution you took as MK Party it is to walk out from the parliament uma ngabe upresident engena. Kungani? Ingoba upresident esinaye wehlulekile is a delinquent president. So simisele kumkhonto ukuthi asamlaleli njengoba abantu kuyabonakala ngeissue ephalaphala njengoba niyazi nani kuqale kodwa ke ngo-CR17 dala lemikhuba yakhe yaqala kodwa ke manje sekufika ekugcineni njengomkhonto wesizwe sesikhona lapha eParliament sithi ngeke sisamvumela ukuthi akhulume nathi. Iziphi iziphumo enifisa ukuzibona pending the outcomes of the impeachment? Sifuna ukubona ukuthi angeke abantu ba-prosecute, sifuna abantu ukuthi bajeziswe njengawo wonke umuntu ojezisako umonile. Siyabonga isikhathi sakho. Kubonga mina kakhulu mfethu.